Ake siqale sibonge iqhawe uKhuzani Dlamlenze umfokaMpungose ngokuncoma imisebenzi emihle eyenziwa ile ndoda le isikakhulukazi endimeni yomculo kaMaskandi. Siphinde futhi sibonge kuKhuzani ngokudalula amaqiniso okuphilelana kwakhe naleli qhawe leli elila esithombeni okuwubabunala wamathole funerals, umfowabo omncane kaHQ Nala lo wenala mandate. It have been a long time singalazi iqiniso ngobabunala okwenze kwaba amaganyana mhlambe esithe uma siwakhuluma njengabalandeli bomculo kaMaskandi ngenxa yokushoda kolwazi, mhlambe sakhuluma amagamana anenhlabathi angehlanga kahle kubabunala. Ngifisa ukuthi ke egameni labalandeli bomculo kaMaskandi sesimzwile uKhuzani ekhuluma egameni labaculi bakaMaskandi ebonga imisebenzi emihle kababunala. Nami ke njengomfoka Makhanya insizwa ezaziyo ukuthi isikhondla khondla la kwi stage sabalandeli bomculo kaMaskandi. Ngifisa ukuthatha leli thuba babunala siqale sixolise nje kuwe ndoda yamadoda. Sixolise nje kuwe ukuthi uma ngabe sidlala lo mdlalo kaMatalabhana la kuMaskandi kugcine kuchaphazeleka negama lakho lithinteka kabi igama lakho ube ungemubi wena ngokwemisebenzi yakho oyenzela amaciko ethu nemisebenzi yakho oyenzela imindeni nomphakathi wethu wase South Africa. Siyaxolisa ke babunala singoMakhanya sithatha leli thuba sehlela ngezansi siguqa ngamadolo siyaxolisa baba ohloniphekile. Ngisasho lokho nje ngifisa ukuthi ma Blue Nation ngicela ukuthi nonke bafowethu nijoyine umasingcwabisane amathole funerals okumasingcwabisane onwa uyena ubabunala. Ngicela ama directives ukuthi ujoyinwa kanjani kumasingcwabisane kababa uNala. Ngifuna ukujoyina as soon as possible. Ndoda yamadoda babunala ngiyakucela mfowethu zama ngayo yonke indlela uKhuzani unayo inamba yami, zama ngayo yonke indlela ukuthi ngikwazi ukukuthola, ukwazi ukungijoyinisa bhuti omdala, ukwazi ukungijoyinisa i-funeral cover yakho ngijoyine, ngifuna ukukhavwa yiyo njengamanje. Leso ke kuyistep esi-action sokuxolisa egameni labalandeli bomculo kaMaskandi. Siwadle kakhulu babunala amandla akho. Kuningi okuhle okubalo uKhuzani okunye akakubalanga ngenxa yobuningi babo okwenzele umculo kaMaskandi. Njengamanje sifisa ukukubonga, asinakho kwanele babunala esingakubonga ngakho ngaphandle kokuthi nje singakwazi ukufinyelela ekutheni siujoyine umasingcwabisane i-funeral phala yakho okuyimathole funerals. Sicela ke bhuti singoMakhanya uselekelele ukuthi kufinyelelwa kanjani ekutheni umuntu abe yimember yemathole funerals. Sicela usisize kanjalo bhuti. Sixolele kakhulu kade sasikhuluma singalazi iqiniso lobuhle bemsebenzo yenzayo neqiniso lamandla akho endimeni kaMaskandi. Asikusho lokho ukuthi besiyibona izimpawu ezinhle, kuukuthi lezo mpawu ezinhle amaciko ethu abengazincomi njengoba sekuze kusukuma uKhuzani nje ezincoma. Abantu obuvela ubasiza. By the way siqale ukubona thina lapha ya uxhasa udwendwe likaKhuzani. Beside that besingakaze sikubone futhi besingakaze sibe nalo ulwazi lokuthi kanti usebenzisana kanje noKhuzani. Thina besazi ukuthi usebenzisana noMthandeni nokuyena ke ebesihlale sitalabhela yena bese kuchaphazeleka igama lakho kabi. So siyaxolisa nje ngakho konke lokho babunala. SingoMakhanya ke sithi sicela usisize
uzame ukusicommunicate, uzame ukuxhumana nathi sikwazi ukujoyina u-funeral cover wakho baba. Ngalawo mazwi nje sithi siyakubonga konke okuhle osenzela kona endimeni yomculo kaMaskandi Singoma Khanya. Sithi isandla sedlula ikhanda, babuNala.